uzongibuza imibuzo. Hayi ngizokubuza imibuzo uzokhuluma nje uchitheke but lapho ngizokhona uphuma endleleni I will help ngembuzo. Siphakathi inside njengamanje. Nina benkayishane kaMenzi yaphuza umlaza angameva. Awu nina bakandaba, awu nina bengoni. Siyanibingelela enhla nasezantsi neAfrika noma konke lapho kufinyelela khona. Lo mbukisi yalo iMPTV1. Lo nibingelelayo uprofessor uma ke ngabe uyaqala mhlawumbe ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyibukayo iHow I Ended Up in Drugs lapho khona esuke sibiza abafowethu nodadewethu abahlala emgaqweni noma sebaba izisulu zezidakamizwa noma baba izisulu zebhubesi elidlintsha ekuzidakamizwa basuke besixoxela ngeindaba zabo ngokuhlukahlukana kwabo ukuthi bona bangena kanjani ezidakamizweni nanezingqinamba nanezimo ababhekene nazo njengamanje khona lapha ezidakamizweni ngenhloso ngqangiyani na ngenhloso yokubhula umlilo lapho ungakafiki khona ukuvikela laba basemakhaya abangakangena ezidakamizweni ukuvikela abasema university abangangena ezidakamizweni ukuvikela abasezikoleni abantwana abancane abangakangena ezidakamizweni bangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu siyacela ucindezele usubscribe button ucindezele nebell okuyinsimbi oyothi ma kukhona esikuposayo ngalolu suku iyobe isikenqeza ocingweni lakho uyobe usungena ngaphakathi ke uzitholela isiqephu sangalolu suku esiyobe siliphethe ngalelo langa sawubona nkosazana sawubona unjani ngiyaphila hayi nathi siyaphila awubingelele nje ababukeli lapha ekhaya kwiMPTV1 uyichaze njengomaskandi. Ngiyabingelela babukeli emakhaya. Leli zwi lakho lishila uqinisizwe. Umshawa umkhuhlane. Unomkhuhlane. Hayi umkhuhlane ephumile mningi umkhuhlane kulezi insuku lezi uhlasela impela. Yebo. Sanibonani babukeli. Igama lami Nkwanyana. Cha, sicela lelinye. Lelinye ngizwe ngawe nje hayi Kuyabongeka awuzo nje igama elihle kanjani Kuyabongeka Nkwanyana ngisola intombazana wangiqama kanjani uma Kuyabongeka ngisola intombazana ubani Kuyabongeka ukuze ngithola intombazana linjalo mali phela ukuyabongeka ukuthi ngithola intombazana wena wedwa intombazana ekhaya ngabe uzalwa nezinsizwa zingaki zimbili kodwa siza dlule emhlabeni. Ususele wedwa nje okhalo lika mama wakho? Yebo, mina uzinyo ubulala. Mama. Kahle edakamizweni ngangena. Asingaqali lapho. Asiqaleni nje ukhule ekhaya kukhona abafowenu kukhona umama. Hlelo ubuhlala nomama nobaba ubuhlala nogogo nomkhulu ubuhlala isimo besinjani ekhaya. Sifuna ukuzizwa zonke lezo zinto leyo. Sifuna ukuzimvubelo yokukhula kwakho. Actually, I grew up with my mom, single mother. Yeah. She took me to nice schools. Isiphi isikolo obufunda kusona? I used to go to Melbourne Primary and then I went to Ungaroli ke mntana omuntu ungashwabasa. Ngikhuzile sakhuluma ukuthi ena ulimi lwakho liyazwakala ukuthi ufunde ezikoleni enjani zesilungu. Yeah. Ukuzeke mina nombukeli singasale ekhaya ngemuva uzohamba nathi ungabe usushwabanisa ulimi ukuze kweqa ufunde kusiphi isikole na ikole engifunde kuzona izinga phansi ngafunda eMelbourne Primary. Okay. Ngase ngaya eQueensborough Girls. Ubani nantsona? Queensborough Girls. Okay. Usemalvani kodwa igama nendawo. Okay. So twice Queensborough. Okay. Queensborough Girls. Not Queensberg. Yeah. Phela mina ngithi manje ngisho ngolwengabantu rola kwethu Queensborough Queensberg. So first language yenu bekuyisilungu? Yebo bekuyisilungu. So ngifunde khona and then ngoba ngashana nabangani so peer pressure lo sabangani bakubangenisa edakamizweni. Okay. So ngaqala ngophuza utshwala ngidla umgwinyo yabo. Bekuyimuphi unyaka lapho uma ungasikhumbuza? Mhlambe wawo 2006.
ubukeka njengengane ungakwazi ukuthi utshele umbukeli lapha emakhaya ukuthi unangaka ngoba uyinqwayithane kahle kahle hayi ngidala ukhokho mdala mina bengithi ingane no 14 years man hayi lutho wa 89 i2K yebo ngizobe ngisi-34 lo nyaka lo ngibuye ngimncane kodwa ngimdala so abantu abasha ngicela nilalele story sami udaba lami yabo nibone la ngakhubeka khona endleleni yabo so ngaqala ngiphuza utshwala ngidla umgwinyo nabangani yabo bank school yabo lonto and then okay lento iqala nini ukwenzeka like angithi ubususe high school iqala idrama ufunda kumapha amabanga ifufusa kumapha amabanga mhlambe iyadloba nini ngoba angicabanga ukuthi into yavele yenzeka nje ngeviki mhlambe ngesikhathi saqala ukwenzeka awukwazi ukuyicontrola uye ekhaya ubuye esikoleni ukwazi futhi ukuthi ubhekane nezincwadi ufunde yenze grade 8 yabo ukuphuza utshwala kodwa to end up on the streets and all that it was grade 11 okay shoot wena from grade bani grade 8 to grade 11 iminyaka le ngicabanga ukuthi 3 or 4 uyicontrola lento ngicontrola ngiphuza utshwala kodwa ukwazi ukuthi ubuyele futhi ekhaya umama ubese kwazi ukuthi akubone ukuthi nje manje wena kunento osuyisebenzisa ubukade ungayisebenzisa lapha ngabona ngoba utshwala mhlawumbe akwazi ufika ekhaya nje ubukhile yabo ngibele ngene empeteni ngilale yabo ukuthi mawubuye udake ubuye ulala so ubuma wakho bengakhonza notice into enjengalozo wena noma wakho ubudlelwano bakho phakathi kwenu nobabili like my friend yabo ngani wami kodwa abafowenu ngaleso sikhathi bebese khona hayi bebengasekho emhlabeni okay abafowenu bebebadala kunawo noma bebengaphansi bebebadala nami mina magcina so ngiphutshala ngwinya and then I got introduced to Dakha insango yabo ufunda bani lapho ngifunda grade 10 yabo ngibhema insango kakhulu yabo so kwaze kwafika esinqomeni sokuthi ekhaya bafuna ukuthi ngiyeke lensango ubona ubani ukuthi wena usuyashuka udla insango udaba utshwala lapha egcekeni bona umano makhelwane bamtshela bono so wasasumana nana Bongeka abo wakhuluma nesisi wakhe ohlala kaMashu about 2 homes home in Malvern kwaMashu sekhaya ekhulu so wakhuluma nodadewabo she was strict at that time engasho noma mncane wami so ngihamba ngawuhlala khona manje ngihlala khona uhlala nganhloso ngqangini ngihlala khona because uma wefuna ukuthi ngiyeke futhi wena ngesikhathi usuphuza ubhema uma wakho agcine ekutholile lokho ngomakhelwane izaba azama ukuzenza ukuthi akususe eMalvani akuse kwaMashu usho njalo kuthini siwumphakathi okay usukwaMashu njengamanje singaMashu ke manje so kwaMashu ke umamncane azame ukuqinisa isandla yabo what about the school I'm still going to school ngoba ngesikoleni shisingi hlangana nomunye umfana yabo mfana ngishele yabo vele la ngibhema insango singiyekile mhlawumbe kancane kodwa okay before I go to school ngiqale ngishuye insango yabo ngidlule stop sekungesinye isikole noma leso buvela ufunda kusona eMalvani no siwe sinye ngesikole ke manje eMalvani singiyekile uyekisiwe eMalvani ngenxa yokuthi wena uyathinta futhi uyabhema usuya kwesinye isikole ufika uthola indoda kulesi sikole no angisoli indoda actually what happened ngaxosha eQueensborough girls I got suspended uxoshelwani na my behavior was rude yini owenza ezifuna ukuzwa cheeky ngangilwa mphendula othisha yabo yinto eqaleni leyo mhlawumbe sifuna ukunderstand ukuthi influencer idakamizwa noma yini stage ama drugs and all that about trying to be cool
and I wasn't cool. Go to okay. Yeah. You ended up on my shoe. Yeah, ended up on my shoe. Go shoe Queensborough clothes. Yeah. That's cool. Seacow Lake nakona. Scotland just like he's a ghetto. Okay, fine. Every time I'm going to school, yeah. So I met this guy. Yeah, in Sangwin. Yeah. And she found out so he came out of prison. Yeah. And I and she found out I was caught in. Yeah. So yeah. Okay, guys, 2009 angithi lapho ngokuthoka. Yeah, 2009. Uyangivuvuzela lento lena hayi. Ngibheme yabo. Ngibe high kamnandi yabo lonke. Ngabe kudlule amavika amabili yabo ngibhema lento yabo. Yeah. Izigcina singena egazini of which of ngicina sengeqa ekhaya yabo. Ngihlala naye lo mfana lo yabo. Ukuhlangana nawo khona leli bhungu ngoba ukade usemncane ngalesi sikhathi. Wawusuke waba nabo nobudlelwane ngaphambilini. Yeah, ngangina nomunye umfana right shame very nice. Kodwa ke losikhotseni lo ngashangana naye ke introduce me to iwunga bazalwane. Yeah, ngaqala kanjalo ukubhema ke wangivuvuzelela. And so one day ngihleli kubo ngiwasha ngine slow down yabo lo kanti shuthi ngishawa yini ilento kuthiwa arroast. Yeah. Ama cravings for ayo iungale. Yeah. So that's how my cravings started. Qala kanjalo mangibisi sakhe nalo uzoshala amabili ayingishaya amabili. Uyabhema nesiswakhe. Uyabhema. Ngizoshala. Umuzi nje. Chicken house nje yazenzela khona so ngiqale kanjalo ke swayilana ke usuqala arroast uyabikela igama lami elidlalisa unani yabo nani usuqala arroast mina yini lo le sway into kanje uyithethi into emnandi into ekhulu yabo hayi silime sunani siqhubeke sibheme yabo umfana yena naye azame ukungikhuza kodwa manje nokungikhuza kwakhe akwazi ukungikhuza because nginemali lapho yabo ngosaqala imali ngithatha kwenye boyfriend ami awu nantu ungcolile I'm sorry yabo ngithi ngiqhubela isikhathi lana kanti ingingena kusasana yabo noma naye nginika imali yabo ekhaya nje asikho kahle kodwa nje ngiba nayo yabo ngaphile so enhlezi nemali naye ngimupha imali yabo ngisohamba singale sango liyana yabo hamba uthenga and then siqala ungicontrol yabo siqala ungishaya beat me up yabo lonke hamba sinama cravings Jesus ngelinga angishaya yabo ngijombe la kokwakhe yabo around indle funa ungishaya yini wenze ngiyabhema phela manje sengifuna nje kube official nje ngibheme nje yabo manje ufuna ukushayela nobafaka uyena angimazi inkinga yakhe mhlawumbe ngangibhema nosisi bakhe angibhemisi yena yabo lo yabo ngibhemisa ufana so ngeqe ngelinye ilanga kubo ngeqe ngijombe ngihambe ngekhaya ekabhili ngiyocela imali kumamncane yabo wanginika imali ngigibele ibhasi ngibaleke and then I ended up ngize la eThekwini ungayisho indawo ohlala kuyo ukuvikela abadayisi ngoba kusasa akumele kugcine segijima mina sengeqa uthanga ningangilandeli ngicela akekho zokulandela just to control amagama abantu so ngize eThekwini vele abantu la lokishini siyazana yabo ngibona abangani bami mani bami yabo nana ngihlale nabo yabo lonke vele ngiyaphuza la ngiyabhema yabo shithi ngicela nami ngithole elinye isoka hayi uyawathola yabo bazalana le track inzima wenza izinto ongathanda ukuzenza
So ayakho na boyfriend. Okay, ngihlale kahle kamnandi yabo. Ngibheme drop. Awusibalela ngokweminyaka. Ufika into 2009. Yeah. So how many years up? 13, I think 13 years. I feel like no 21. Manje wenani ngoba phela umuntu ngeke nje vele esuke nje aphuma ekhaya ethi hawu nangu ngizohlala emgaqweni. Ufikayo umuntu abuye Ayo. Ugcine ngingasabuye. Ngingasabuye ngoba singena cool drive. Ungangiya ekhaya. Awusabuyeli kubo kwamfana lo wakufaka. Angifaka ngibuyeli. Ngoba vele umbulali. So abulala umuntu. So I decided no vele I don't want this life anymore. Yeah. No. Got a nice guy. Yeah, it's a really. Uyithola la? Huh? Uyithola la eThekwini? Yeah, it's a really. Got down to find out to go see. He's the one that's selling it. It's got down yabo. Yeah. So hlala naye ngicina sagoduka ekhaya ngihlala la yabo. Yeah. Ngihlala ama-shelter yabo. Okay, ngihlala shelter. Okay, ngicina naye sengihlukana naye ke. Nibangani manje? Phela unana uthanda ukuyihlalela emgaqweni, unana uthanda nje ukuyiphatha. Oh. Kanti Yeah. afuni leyo nto leyo. And ufuna ungishintsha impilo yabo. Ufuna ukwenzani? Ufuna ungiyekisa. Manje nto nawungafuka ngicathi kwakuyindoda right la ifuna ukuyekisa igama. Indoda right. At that time I was stupid yabo. Yeah. Thinking that I'm cool if I smoke yabo. And to find out still I'm stupid. God, one day I won't be stupid. Yo, okay. Yeah. Or ngimshiye kumfana ke. And then ngizama ukuyimela, so I started selling my body. Yeah. Of which I didn't like to do. Angangathandi. Yeah. Yabo. So ungena kanjani khona ekudayiseni ngomzimba kubani ongqondo ubani lo osugugumba naye ngoba nakhona lemgaqweni ngizothiwa kunezinkulumo zakhona ngeke uvele nje uphume ethiwa nangu uprofessor sedayisa lapha kunezidleke kunabantu bakhona mawufika lapho kunabantu bakhona so yeah lana okay fine shisingi hlala namantombazana hlezi xoxa bo ukuthi dayisa kanjena iprice kanjena bo bengitshela iprice full house umuntu othengayo ubizwa ngani isk kanje enza kanjena yabona into kanjalo so ngiyalalela bo isk yini isk umuntu othengayo lisuswa phela ugaba lisuke la I don't fuqa manga guys ay thana isk sami isk yeah isk sami leso okay wazi nje okay fine ngizwe ngilalele then one day ngihambela emgaqweni ngibiza umuntu yabo usuku uvelele engqondo ukudayisa noma vele singinayo idea yabo lomphanto lo okay fine nami ngikhulume ke price yami short time i-short time kuhamba kanjani full house everything I do everything's you ngiyabonga xolisa lapho khona ingalelalele hayi ngeke ubuka umuntu lolu hlelo lukalela ukuthi libuka umuntu oneminyaka kusuka 18 uyaphezulu uma uthi mhlawumbe ibuka izingane gadwa abazali full house it's like I do everything I give you a blow job full house blow job everything we have sex and all that short time uyafaka nje uchame bye imali ihamba kanjani ngokuhlukana kwakho kuya ngokuthi ngiphi indawo yabo ngoba nje indawo mangisendaweni nje abantu abanganayo imali 50 rand ubakala kanjani umphakathi uthi lo mphakathi uyentula lo uyabona nawe ugayi le class nemali le class nganayo imali so else na mhlawumbe umuntu make approacha umjaja ngamehlo umjaja ngamehlo nendlela akhuluma ngayo nokuthi naphambili zifike senze kanjani imali uzoyikhipha ngibone yabo phansi so umuntu uhamba naye or nendlelo ngihamba naye mhlawumbe it's either
we used to do it in a car or we book a launch. Yeah. Yabo noma ngikwakhe. Yabo lo muntu loyo. Like uyolala ubusuku bonke khona. Sometimes. Awu umngozi abukhona lento obukhamba. Khona umngozi. Awukwazi ukuze kwehlele sempo. Ngishela. Abaxoxa abathi wenzakala. Abanye bayashona. Awu. Abanye umuntu sose uyamkinya amphuca yona le mali yena. Le asuka amnika yona. Usefuna back. Yebo leyo nto. Noma mhlambe une client elodwa isikhe sodwa asafika phambili baningi abantu abo 5 yabo leyo nto. Kuzorepheka yabo. Ungatholi ngisho nesenti. So manje ngaphansi kwezimo enjengalezo nisebenza kanjani madoda? Akusebenza kanjani ngoba manje angisadayisi ngomzimba. Yabo that's why ngikwazekile because ngine-boyfriend eyodwa manje. I tried changing. I changed. Yabo ngine-boyfriend eyodwa. Ngibona ukuthi ufana nering yomshado. Hayi umgango nje lo ifiso one day ngithu ukuthi wena nesoka lakho niganana. Hayi ngithole elinye isoka elirant. Yaxolisa ngiyazi ngisound as if ngimahosha odala sisothanza amadoda lo amathanda amadoda no konke ngangikwenza bengizise idakamizwa sesisho manje you are in a sober mind njengamanje. Sober mind. I've got one boyfriend of which he's crazy. Uma ngathiwa nje manje ufuna ukugana ukulobola lo hlala naye emgaqweni ungavuma yini? Ukugana lo muntu engihlala naye? No. Why? Unless he's gonna quit smoking like. Hayi ngeke. Usho ukuthini manje? Ingani nawe uyabhema? No, we must quit because must say idakamizwa he goes crazy yabo. Uyahlanya. So njengamanje awuvezela ababuke lapha inqaba lezi awuveze lapho. Ukwaziwa njengamanje ulimele. Bakwaziwa yena. Yini imbangani? Sibanga nje into ombhedo kanjani kumele ngigoduke ngekhaya. Man akuyona into enhle ukuthi kumele uhambe ekhaya. Angithi yena okunika imali ukuthi uhambe ekhaya. Wena awusuka awuhamba uye ekhaya. Yini leyo nto leyo? Okay, kahle ke. Wathi ubaba ngoba isikhathi sesihambile sizobe intambama. Nanjiswa? No, isikhathi. Sesihambile. Sihleli sidla phela imali phela ubaba siqhubini yabo siyaphema uzibelisa. Athi mama awuhlale kancane yabo ukuze izo-edeka imali ozonika umamezala. Ngikwazi nomamezala. Wena kanti uhlala nomamezala? Ngihlala nomama. Wena? Uhlala nomama wakho? Manje ekhaya ngihlala noma kodwa ngoba ngila eThekwini ngihlala naye le ndoda yami. Emgaqweni. Wayethi kuze edeke imali ozofika uyinika umamezala. Indoda yakhe isadayisa. No, ayidayisa isikhosi nje. Uyantshontsha. Ntshontsha. Hawu wayezobamba thina inkunzi anike wena. Hawu ngifuna ukukhuluma into eningi yabo. Expose into eningi. Okay, fine. Yabo, she see a boyfriend and we like friends. Yabo. Khulume naye nje ethi hey baba khona umuntu omkhulu engizofuneka kuyena yabo. Umkhulu. Inhlobo yami yabo so right. Umkhulu wani lo wena? Mina inhlobo yena ngibiza inhlobo. Yini inhlobo? Inhlobo, yathobo la. That's indaki phela imali yabo. Asayi okay mama hamba yabo. Kodwa ngakwenza. Angihambe-ke ngemkhulu umkhulu naye siyangiphampele yabo kanjani ibhada. Uyabhema lo mkhulu? Akabhemi wayibhema kudala nje manje. Ngamyekisa lokasijebe lo. Lo mkhulu lo. Kanti wena lo mkhulu kanjani? Ukanjani naye? We were dating. Yabo isidakamizwa esikwenza into eningi. Bese of which I'll regret one day. Hayi ngeke. I'm gonna regret it or amathutha mangaka. Singwashintshile. Mawungabala nje adlule ni esandleni. Adlulile. Kodwa manje ke anyone boyfriend yo. Naye cishe ukubula lapho yabo lo ucishe wakwazi ibele lo muntu lo.
cishe ngibulala. Sasixoxela indaba yakho-ke. Wangigwaza-ke Hayi, awuqedile mosho njalo. Uyahamba uya kule nsobonsobo yakho. Nsobonsobo ngicela imali. Shiz ngalo langa weneconsi umkhulu athanayo imali yabo. Yeah. Okay, ngihambe ngimtshele lo. Sikhosini wami. Ngoba umkhulu sivele soxabana nabo lonto. Yabo. Okay, ayizolisa story leso sayimanga. Shisathi uyahambe uyaphindela uyoganga ukwenza lento yakhe yokuphanda. Yabo. Shisikungaphandeki. Yayizo lonto. Shithi asanayo indlela yokuthi athi nana cela ungibusela imali zohamba kusasa uyekini yabo. Hayi aqhamuke sendlovu yangena yabo lonto. Hosi imali yami ngibonile uqabulana nomkhulu indoda yakho bokwasho ngacela imali wangikwenzanga lonto musungihlanyela wena. Ngabo nami singi dalela namajanzi abangikhuluma nami kanjani. Abo khubhane yabo. Gcina sisilo shayana yabo. Kuze ngimemeza abantu emafletini yabo akhipha isikere yabo samungwaza. Yini uyamhlula manje? Ngiyala yabo ngishabo. Ngiyashaya la. Khipha isikere bana siyaza mungwaza yabo esandleni la yabo ngivika. Yabo sangazi wangigwaza nini la sira ngazi bokwa la stitches ola. Okay fine. Kwaze imnika imali yakhe yabo hamba seyida mina zakhe. Ngihamba ngesibhedlela phela zomunye umfethu omnganami. Yabo. Icherry le kuphelezela. Mfana. Ampela. He has a crush on me. Konje yabo. Wena manje udlala i-hard to get manje. Buka lo muntu uyakusave manje ubusesibhedlela. Ngiya ngesibhedlela yena naye lo muntu wami lo ongishona naye ngiyamsaba yabo. Khona singafuni ukuhlukana naye kodwa I can't because khona la ngathi ngiyahlukana naye yabo try to move on because he started to move on with his life yabo. Okay ngamkhombisa ukuthi nami I can also move on. I can be independent. Angidinge wena to to support my addiction yabo lonto. I can do it myself yabo. Saba nesikhweleke gcina sengqubuzwana ngenalo mfana ngomfana okhuluma nami uyamshaya ngiphuca imali yakhe yabo. Bo abantu sebesaba nje ngibhemisa into engizoyenza yena. Have to go back to him. Ngoba la manje kufanele ngabe ulenje le ngibophile ngenzeni ngilala emgaqweni ngoba ekhaya ngiyafuna ukuya kodwa manje I can't just go yabo lonto ngidinga medication yabo yokuyeka and all that into encane mhlawumbe ngifike ngibheme yabo kodwa I can't kodwa sixamene. Okay izolo sisufikile la ngihlala khona naye olahaya nokuthi axolisa uqothi yabo. Nana ushitsiki guy lapho onjani me rock now yazi yamuthanda drugs yavuma yonke and la ngiyasaba it's my life yabo ngoba lo muntu lo it's not the first time engikwazi akhona oqala osingayi hawu ngeke ngiyamdinga kumele ngimbize kumele umlethela ngimnika umthetho uhlala mina ngihlala sengilala la at the park. Hayi kumele lokhu kumele umthetho nyamfu uprofessor ufuna ukumbona. Kumele umthetho ufuna ukumbona kumele ngimnika umthetho. Unenkinga lo muntu une-anger uzodala umonakalo ekugcineni. Into enjengalezi sike saba kuzona zokucasuka kuze kugcine ngoba ekugcineni into mayisedlulile uyayisola akubi mnandi. Yena ngiyamthanda he is trying to save my life yabo. Usingaqwayizi zonke lezo zinto umhlala ngilindele kodwa sengimsaba manje amona change my life kodwa emakhaya ngiyacela labazali benu bahloniphe
hlonipha abazali beni balalele mabenitshele into ngoba ngizofana nami yabo isikhathi ngiyamcela emakhaya lalela abazali beni ngoba ngeke kuphasa into ezisuku ngeke kuphasa idakamizwa ngeke kuphasa isikole kuphasa umgodo okwamanje mina ngisaphasa i-drug kuphela so ngiyacela nishintshe manje try nishintshe ngiyabheda lonke i-drug liyabheda guys. It can be cocaine, tick, rock, dacha, ecstasy, gonke ngiyabheda. Just try and quit while you still have time. Yeah. Yeah. Libalalela babazoni lima. Just imagine ngaqala na 21, I'm 23 years now. Bona lesosikhathi ngabe singudokotela ngabe ngiyasebenza nomuzi wami ngishadile. Kodwa ngiyathandaza uNkulunkulu ukuthi ngishintshe impilo yami. Yeah, uzoyiphendula. Ngibuyele ekhaya because uma ngiqhubeka na idakamizwa ngizofa. Ngizofa ngishuma. So ngiyafuna usizo ngiyeke. Ngiyacela emakhaya bandla shintsha impilo zenu. The time nje uphuza uphamisa idamp lakho ucabanga ushaya isnip se-cocaine ucabange phezulu ukuthi it's not right ngoba wenza izinto ongathanda ukuzenza ngabo wenza yona le addiction le yabo ukuthi ufuna i-drug wenza noma yini ukuze ufide yo addiction. It's not right yabo azame ukuyeka iyabheda ngempela it's not right mina ngisathanda so yena uma umgcinene uma ngina uhlathenta last month imali yamaposa ngiyoyilanda wasona ngizikhaya ngaya ngangalala ngisho nokulala camanga uyabona manje umama usefana nomuntu ongabanga nabantwana ngoba abawu2 abasekho usele nawe wedwa ngikhaya ngimsupport kodwa manje ngimsupport obhizihlala nasemkhakhweni track nena ngisathanda umhlaba wami because semdala abo fana mina ngimsupport ayo yamona ngene imali ekhadini lakhe nje ephuma enganeni yakhe angeni imali yaramaphosa kuphela nje yezalukwazi so bafethu ngiyacela bakhaya shintshani I still have time ngishintshe angikho mnandi ngempela. You can be cool at that time, but you're not cool, you're stupid. To smoke, to take any drug, you're stupid. You're not cool. You're not cool, you'll never be cool. You're not cool, you're stupid. Seriously stupid. Right now, I'm stupid. I'm the stupidest girl in the world. I'm stupid, but I'm gonna change. Yeah, sinethemba lokuthi uzoshintsha. Yeah. Lona besikhuluma naye namhlanje inkosazana uNana yena obesilandisa ngodaba lakhe lokuthi izinto zaqala kanjani wangena kanjani ezidakamizweni nezimo asebhekene nazo njengamanje ngaphansi kwazi izidakamizwa nezifisa nazo ngempilo yakhe uqhubekela phambili njengomuntu okuyena kuphela osesele okhalo likamama wakhe ngoba abafowabo ababili ababekhona badlule emhlabeni ngoba uyena ogcina sala noma wakhe kodwa ngokuhamba lingeke wagcina ngene ezidakamizweni njengamanje umuntu ophila ngaphansi kwesimo uhlala emgaqweni unanenkinga futhi abhekene nazo khona ngaphansi emgaqweni ezinzima kangangokuthi omunye umuntu angeke kwazi ukumelana nazo kodwa ngoba nawo amathathu ambambili ugcine kwazi ukuthi ehlala njengoba bathi sikhombisa nje ukuthi ukwaziwe and uthi akukhona uqalisa okalakhe limgwaza belimgwaza okwesithathu okwesine kasazi kuyokwenzakalani mhlawumbe siyozothiwa ushonile so siyacela nabathandazayo nabakhona emakhaya nabangafisa mhlawumbe ukuba usizo bexhumane noprofessor ngoba mina ngiyamazi lapha ahlala khona ngiyamazi la engomlanda khona okunye okuzokwenza uprofessor isoka lakhe ngizolanda fresh ngihambe ngifike ngilinike umthetho fresh ngilitalaphe futhi uma
licabanga ukuthi lizogoloza ngoba ngiyindoda iphuma emakhaya ngizolitalapha isoka lakho nani ngizolitalapha. So mangabe uyaqala-ke ukuba ingxenye yohlelo siyacela ushaye u-subscribe button, ushaye nensimbi leyo ucindezele insimbi ukuze iyokenqeza uma khona udaba noma isiqephu esiyobe sisiphethe ngalolo suku. Nana ungavalelisa uthini kubantu sesigoqa? Emakhaya ngiyangicela ningasebenzisi idakamizwa, nilalele abazali benu noma ngasekhona ninganabo abazali, nilalele lo muntu engisesandleni sakhe. Uphasa ukugoda empilweni, akusoze kwaphasa ukuthu izinto. So ngicela nilalele abazali benu, ngiyacela nani ningenzi into ebhedayo njengami. Ngiyacela angifuni ukuthi niphelele emgaqweni noma niphelele endlini zama-Nigeria lapho nisebenzela ama-Nigeria udayisa imizimba yenu ngenxa ye-drug that. Ngiyacela bandla niyeke. Siyabonga kakhulu nkosazane. Lo okhulumayo uprofessor